Sasho sangena thina singalala endleleni nanazi indaba ze1 KZN TV esithi izo ehamba phambili namuhla. Kuseva ukuqagula ngecala laseNdlunkulu. Inhlansi yethemba ngesibhedlela saseMachisini. Kanti wezenhlala kahle ukhuthaza ukubambisana. Sanemukela kwindaba zethu ze1 KZN TV enifundele uphilano kaCebekhulu kaMzimba umntwana uyakhuleka. Umhlazi ozimele uDokotela uZakhele Ishamasa ukuthi isinqumo esithathwe ngenkantolo kwedlulisa amacala eBloemfontein kasisho ukuthi sekungase kube nenguquko ekuholweni kwesizwe samaZulu. Lokhu kulandela ubakela enkantolo ichithe isinqumo sikaMengameli uCyril Ramaphosa sokuhlonipha isilo isizulu kaZwelithini njengengonyama yesizwe sikaPhunga noMageba. Inkantolo ezodlulisa amacala eBloemfontein ichithe isinqumo sikaMengameli uCyril Ramaphosa sokuhlonipha ngokusemthethweni ngonyama yamaZulu njengenkosi yesizwe samaZulu. Umhlaziyi wezepolitiki uDokotela Zakhele Ishamasa uthi inkosi kaZulu iyazalwa ayibekwa izinkantolo. Lapha kwaZulu inkosi ayikazi ibekwe inkantolo nokuthi inqumo zenkantolo zithini. Inkosi ibekwa ngokuzalwa, inkosi yazalwa, inkosi futhi ayibekwa, inkosi yazalwa kwaZulu. So ke lesilihleli ehlalweni sizalelwe isihlalo, ngakho ke ayikho inkantolo eyosibeka, ayikho inkantolo eyosisusa. Noma ulalela futhi abade besenkantolo ngaphandle umdidiyelo Mabutho uMhlongo ushilo ukuthi lento lena isinqumo ngabe sithwa sithini, isilo sihleli futhi lokho kusitshela ukuthi uma ngabe eqhutshekwa ngenkani inkantolo kusho ukuthi kuyawususa udungunyana ongeke lilamulwe umuntu. Abameli bakaMengameli uCyril Ramaphosa badlulisela lesinqumo enkantolo eNorth Gauteng eyathi ke kwangekho kemthethweni futhi kakuphelisanga kemthetho nemigudu efanele egunyaza isilo imizulu kaZwelithini njengengonyama yamaZulu. UShamasa uthi lesi sinqumo senkantolo asizukuphazamisa lutho ngesihlalo sobukhosi. Njengoba kusa-aphiliwe isilo esihleli ehlalweni siyaqhubeka ngemisebenzi yaso. Yonke imihlomulo yaso ayizukuphazamiseka ngoba kune-appeal ekhona, akufanele bekhona i-void. Uma kuthiwa they upheld i-decision inkantolo engaphambilini, angeke phela kube khona nje esikhaleni kuthiwa akekho ohleli ehlalweni ihlalo siyantunta. Asikwazi uba mantunda nendisho. Ukhona ohleli ehlalweni uzoqhubeka nemihlomulo yakhe, uzoqhubeka abe yisilo, uzoqhubeka angamele yonke imikhosi ekhona, abuse isizwe sakwaZulu njengoba wayebekiwe ngo-2021. Uthi enyeke into engaqeda ngomdoniswano wenkantolo ngombango wesihlalo sobukhosi ukuba indlunkulu yakheke ubumbano. For the sake of unity, for the sake ukuthi bekhona ubumbano nokuhlangana nobunye bukaZulu, akusase kugezelwane khothelwana umlotho kuvunywe ukuthi isilo sihlele ehlalweni ngoba phela kubonakala lapho they don't dispute ukuthi isilo sisehlalweni, they don't dispute ukuthi yiso, but dispute i-process ukuthi ayihambanga kahle. Uhloleke imishini ezothuthukisa igumbi lokuhlinza phecelezi i-Theatre Ward esibhedlela saseMachisini ogwini seningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Lo ngungqongqoshe ezemisebenzi yomphakathi kanye nengqalasizinda uMartin Meyer. Le mishini izokwelekelela kakhulu ekusebenzeni kwegumbi lokuhlinza bekwazi ukuhlinzeka ngosizo oludingakalayo kwabagulayo. Ungqongqoshe wemisebenzi yomphakathi kanye nengqalasizinda kwisifundazwe KwaZulu-Natal uhlola imishini ezolekelela ukusebenza kwegumbi lokuhlinza phecelezi i-Theatre Ward. Uthi le mishini izoyiphucula kakhulu indlela yokusebenza. Ukusho lokhu ngesikhathi ehambele isibhedlela iMachisini esePotchefstroom. There's a project behind you. You will see there's this what they call the chiller. And while this doesn't look like a big project, it's not building a big hospital. This is now allowing the theatres of this hospital to provide urgent care and the type of care it couldn't provide before, because now the two theatres can run separately, and a lot of services that couldn't provide it before is now being able to provide it. So even smaller projects like this is very important for us as Public Works to get right, because this helps providing the excellent services that we want to give to the people of KwaZulu-Natal. Uthi ngaphandle kokuhlinzeka ngale mshini kulesibhedlela nakwezinye izibhedlela benza umsebenzi ofanayo.
Very recently, we're in RK Khan Hospital in Chatsworth, in Durban. We're just busy completing that project, and this is actually the start of a series of visits across the province. We'll be visiting projects, not only health department projects, but all projects of the department. But I'm quite interested to come and see to the health department projects because I firmly believe that we can build hospitals that you can't tell the difference between private and government hospitals because it's our job to provide a service that people can be proud of. Uthi bakujabulela ukuthi azange badlule kwi-budget abebeyibekela ukwenza lo msebenzi. The project at the end cost just over 5.7 million. There was a slight overrun, but it's because the equipment had to be imported from Germany, and it took some time to get the equipment there. So of course there was a time delay. That means a slight overrun in the cost. So overall, we're actually very proud that we weren't too far over the budget and not too far over the time. And the period that we were over time was actually because we were waiting for the equipment to come from Germany, which also, as I said earlier, inspires us that we need to start building factories so we can build these things in South Africa and don't have to import them anymore. Omunye wabaphathi balesibhedlela uthi bekunenselele enkulu ukusebenza ngaphandle kwale machine. So it's keeping our temperatures cool in our theatre. It allows us to do optimal operations. So while we're doing mainly cesarean sections, which is for maternity cases, we're now able to do orthopedic cases as well. It's faster turnaround time for our patients, getting them mobilized, getting them back on their feet, back into the workforce. So that's a big game changer for us. And we're hoping then to just increase our operational base at Murchison Hospital. Some of the older infrastructure within the hospital that we would like to be upgraded, especially our outpatients department and our casualty department. They're very small for the patient load that we see. Murchison is an area where we have a lot of trauma and assault cases that come in. We're on the N2, a lot of MVAs, accident cases. So it can get a bit busy, it can get crowded. Lumbiko benwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemachisini. Umphathi wophiko lwempesheni KwaZulu-Natal uThamo Mzobe uthi umuntu kuzofanele abe nolwazi lokuthi ngubani omsiza uma ngabe ezemahhovisini abo ukuze bezokwazi ukuqondana naye ngqo lo muntu uma ngabe ke kuneyinkinga zokungaphathi kahle abasuke bezofuna usizo. Lokhu kusho ngesikhathi bezohlola kokusebenza emahhovisini akwaSASSA osizweni eNewcastle enhla nekaMthaniya. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi KwaZulu-Natal uMbalo Shinga uthi kubalekile ukuba abantu bechazelwe ngosizo abalidingayo. Okuhlalukayo ukuthi abantu kumele bazi uma beze uthola usizo ukuthi kuhanjwa kanjani. Mayiqala nje ngena kumele ba notify ukuthi usuka la uya la oyokwenza ukuthi uya la. Kwaphinda futhi kwabaluleka ukuthi ngibagcizelela abantu ukuthi bazi ukuthi ukukhalaza kuyilungelo labo uma bengajabulile ngeservice bacela umphathi ngaphakathi. Baphinde futhi basebenzisa uhlelo lwe-suggestion box ibe khona bangabhala bafake khona sekwenye into elungile ngoba beyingekho bathi abantu nje abakaze bayibone. So sesikulungisile lokho ukuthi i-suggestion box ayibuyele endaweni open ebonakalayo. Uqhube ngokuthi zikhona izinhlelo lapho ekukhunjuzwa khona abasebenzi ngokufanele bekwenze uma behlangabezana nabantu. Kodwa izinhlelo zethu ke eqhubekayo ukuthi umphathi waSASSA uyagcizelela kakhulu ukuthi kuna in-service trainings akhona ukuthi abantu bakhunjuzwe ngomsebenzi wabo njalo ba-refreshwe bakhunjuziswe nangesibophezelo nje sabo abasenza sokufisa ukulekelela abantu. So sinethemba ukuthi ukusuka la kuya phambili ngeke sisayibona inkinga efana nalezo. Umphakathi ujabule kakhulu nje nokuthi siukwazi ukuthi siubone babone nabo ukuthi sibakhathelele noma ikuphi labo bekhona. Kanti umphathi wakwaSASSA kwisifundazwe KwaZulu-Natal uThamo Mzobe ugcizelela ukuba abantu uma bezofuna usizo kufanele bazi ukuba basizwa ngobani. Mabefika ema-ofisini ethu okokuqala nje ukuthi basithole ukuthi ubani. Uyalibona nje ibheje engenalo ukuthi liyangichaza ukuthi nguThamo Mzobe ngomphathi esifundazweni. Abasebenzi bethu sisifise sikhuthaze kakhulu ukuthi uma umuntu ezosizakala akazi ukuthi usizwe ubani ukuze mayengaphatheki kahle azi ukuthi ubani ungamphatha ngakahle. Kubaluleke iphuzu elibaleke kakhulu ukuthi bafika abantu kube ingxabano noma ukungezwani noma ungaqondisisani sikuzwe thina sesikuzwa enkundleni zokuxhumana. Uma sesenza uphenyo sithola ukuthi cha aqalanga lapho. Okubaleka kakhulu ukuthi abantu banencindezi bayahlupheka.
bayahlupheka. Uma behlupheka ziningi izinto abathi mabefika la balindele ukuthi basizakale ngazo. Into yokuqala nje i-attitude ye-staff. Sikhuthaza ukuthi kuma trainings esiwanikeza our staff sethu ibathophele principles. Siyazi ukuthi kungathi kuyakhulunywa nje ukuhlonipha abantu noma ngabe umuntu uhlupheke kanjani inhlonipho sibuka eqhulweni. Sithi ke mase befikile atholta kaphatheki kahle la kukhona uqwembe sesilibeke elinegama lomphathi we-office, local office manager. Njengalana nje silibonile mawungene ngaphakathi. Mawuhluleka lapho kune cellphone, kune email, bekuphinde kube nomphathi womphathi district. Kusho ukuthi mawungezwana ukuthi lo kusizayo wambika kumphathi we-office wangagculiseka. Lezo inamba uya WhatsApp, lezo inamba uyabhaza, lezo inamba uya emaila kuzona. Kubi kuThobe Kadladla ezindabeni ze1KZN TV ngisosizweni eNewcastle. Ake sithi ishelele itoleni nabeselo siyabuya nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona indaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Kuseva uqaqula ngecala laseNdlunkulu. Inhlansi yethemba ngesibhedlela saseMachisini. Kanti wezenhlala kahle ukhuthaza ukubambisana. Ubuholo beqembu MK Party ngaphansi kwaseMtubatuba enyakatho nelikaMthaniya bulekelele ngezitulo ezinamasondo kubantu abebeswelele izitulo abakhubazekile. Kanti ke kuphinde futhi bazibophezela ukusiza ukulungisa eminye imigwaqo engaphansi kwaseMtubatuba. Emva kokubandakanyeka engozini yemoto, uSipho Sibisi waseNodale eMtubatuba uthi kwaphoqa ukuthi asebenzise ihlalo esinamasondo nokwenza impilo yakhe yashintsha kakhulu njengoba ebewuthisha aphinda bekwezemidlalo. Ukunikelelwa kwakhe iqembu leMK Party ngesihlalo esinamasondo sikagesi uthi kuzoshintsha impilo yakhe. So then ukulimala kuphoqa ukuthi ke ngicine ngenze lutho nje. Noma inhliziyo ngaphakathi iyabhoyila iyabile kodwa ke ngicine ngibukela nje ngizwa ke na TV. Base kufikele uhlobo lesihlalo ngineshock ukuthi kuzoshintsha kakhulu. Ungama interest ami nako ama project lawa nezemidlalo ngizokwazi ezinye zazi ukuyi-attend njengamanje ngoba bese ngihluleka nokuya kuzona ngenxa ukuthi ekhulukazi i-terrain yethu la ihlabathi so akwazi ukuthi eyiningi nge-wheelchair ehlabathi lalesi nayo. Ilunga le-MK Party eshamthetho saKwaZulu-Natal uJacob Madonsela uthi kubalekile ukuthi babuyele emphakathini bagcine izethembiso abazenza kubhekwe okhethweni. Kubaleka kakhulu ukuthi njengeqembu lele MK singenza izithembiso singabuyeli kubantu. Sasenza isithembiso la kaBabisibisi nemizweni enkathi eyikhulumela yena. Naku sibuyile futhi sabuya seza kuyena. Ukukhombisa ukuthi asenze izithembiso eziyize. Siyabuyela kuphi ebantwini njengamanje sisebantwini nje. Sisazohamba nje amawota la ku4. Sibuyela kuba abantu ukuthi nangelinye ilanga babone imisebenzi yethu ukuthi labantu sibathumela lapha eParliament eKZN legislature bayasebenza impela basebenzela. Sebenza ubusuku nemini asilali. Futhi ethinta umgwaqo. Lena kuyomgwaqo ke ikanje. Umgwaqo ngale kuleya ward kukhona ukuthi kuba khona ama potholes. Nakungabe kunama potholes abantu abakwazi ukuya emsebenzini uma futhi kwenza kuba khona umuntu ogulayo. Ngisho ambulance ayikwazi ukufinyelela kuyena. Sasesibuka ke thina ukuthi lesi simo lesi kusalindiwe lokulindiwe asisheshe siphuthume sithole indlela okungena kugqibeke leyo mgodi leyo. Qembu lidlulisela izihlalo ezinamasondo zikagesi ezintathu kanti amalunga leli qembu eMtubatuba azolisa ukubaleka kokusizwa komphakathi. Ngoba bekuyi-challenge kakhulu uthola ukuthi noma efuna ukumuva ahamba ebe khona abe engcenye ezintweni zomphakathi uthola ukuthi akwenzeki. Thina ikakhulukazi esabantu besifazane siyathokoza kakhulu ngoba uma ekhaya emndenini sekuvele isimo esifana nalesi kuba yithina abantu besifazane esithinteka kakhulu ngoba kuba yithina okufanele simnakekele umuntu osuke sekulesimo sibone ukuthi uyanakekeleka uyageza uyadla wenza yonke into sigcina kwanathi siaffecteka ngoba sigcina noba kufanele sihambe nathi siye la kumele siye khona asisakwazi ukuhamba. So sikubone kubalekile njengo-ofisi elidoba Madonsela ukuthi simnike lolu sizo alidingayo ngoba uyaparticipate kakhulu emphakathini nangokuthi elekelele intsha ingabi semadrugsini ingabi seyintweni eziyenza ukuthi igcine iziluze ifocus eyintweni engabi yazenza. Ezindabeni ze1KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eMtubatuba.
Uhlalele kovalweni umndeni wakacele endaweni yakwaDlovinga eingolweni ogwina seningizimu KwaZulu-Natal odukele ubaba wekhaya ubheka umthetho ocele oneminyaka engama-70 yobudala. Ngokusho kwelunga lomndeni olungisile ecele uthi wahamba nomalume wakhe bedolobheni ngelanga lempesheni mhla ziyisishiyagalombili kuNhlaba kulonyaka babeke sebedukelana edolobheni kanti kuze kube manje akakaze atholakale. Uthi ke kunalokho balokhu bethola nje ucingo kumuntu othi usendaweni yakamhlaba uyalingana sebemcwile umalume wakhe kodwa bakambulali. Uma ngabe bemfuna mabafake imali ethile. Uthi lukhulu uvalo nalo umndeni wakacele kwaDlovinga ezingolweni othi wadukelwa ubaba wekhaya ubheka umthetho ocele oneminyaka engu-70 ubudala. Ngokusho kwelunga lomndeni lithi badukelana nomalume edolobheni ngelanga lezimpesheni mhla ziyisishiyagalombili kuMeyi kulonyaka. Uthi wahlaba umkhosi ngokuduka kwakhe ngokuphazima kweso. Ngalahlekelwa umkhulu ngomhla ka-8 kuMeyi sasiye engolweni sizosuka engolweni naye siye eShepstone eAsupol because kade kubanje imali yakhe adinga sabanjwa yempesheni umasingcwabisane wakhe ubesithi siyovuselela leyo nto since kwakushintsha amakhadi wayengasabambiki. Mangihamba mina ngimshiya renki komunye usisi odayisayo ubanana lapha engolweni ngimcela ukumshiya again. Mangimshiya again angishona ezantsi ngale hyper ngifike ngikhipha imali mangithi ngiyabuya umalume asekho. Ngamfuna ke ngaleso sikhathi ngajikela emva kwezitolo ngajikela ngale ngakhipha ifoni ngaposta same time ko Facebook ko WhatsApp akekho umuntu owathi umbonile shona ngakuphi. Uthi likhulu uvala banalo njengoba umalume sekhulile futhi umqondo ubuye umshiye. Sinalo uvalo kakhulu nomakhelwane bami banalo uvalo umndeni unalo uvalo ngoba umalume sewumuntu omdala so usemdala kakhulu kanti nomqondo ubuye umshiye. Sinayo iwari ukuthi la ekhona noma ngabeke akasekho esimene right asimtholeke okungcono ithambo lakhe noma ngabe uyaphila noma ngabe akasekho right sikwazi nje ukuthi simthole sazi ukuthi ungakuphi because sinayo iwari ukuthi njalo mekuhle ukuthi hawu lo muntu kazi ngabe ugodolaphi ngabe uhleli kuphi wenzani mengabe khona umuntu owambona akasitholisela ukuthi ngambona mina eshona ngala. Uthi bathola ucingo ngokuthi umalume wabo usecwiyiwe kodwa usaphila. Thola ikholi yomuntu owathi ikephi lapha kamhlaba uyalingana wathi angasiza mengabe sinayo imali simkhokhele angasiza ukuthi asitshele ukuthi umalume ukuphi cause la ekhona umalume asitshela ukuthi umphefumulo wakhe usumncane usengashona noma inini and usecwiyiwe. Athi usiswami hayi ngoba mlungisile mina into engibaphendule ngangithe ngoba vele senimcwiyile yini enisazombuyisela vela nimnqume nimudle ayikho into esisazoyenza ngayo. Mina okwami ngavala ifoni ngithi kubona ngicela ukuthi babuyele kumina ukuze ngizokhuluma nomndeni kwanami phela nginabo abantu bangiphethe and mina ngamtshela ukuthi mina ngiphila ngeqolo angisebenzi ngeke ngikwazi ukumkhokhela noma engashonga ukuthi imali engakanani. Ngicabanga ukuthi walindele ikholo ukuthi ngizobuyela kuyena kuze kube manje lo muntu akaza abuyele. Eqhuba uthi balivula idokodo ngokuduka kwakhe kodwa abenelisekile ngophenyo lwamaphoyisa. Sayivula icase ngomhla ka9 elahle ngomhla 8 sayivula icase ngomhla 9 ngabo 10 ekseni. Amaphoyisa sanikezwa nabasesha abaphethe icala lethu so abakaze babuyele nalutho kuthina abafoni abenze lutho kunaloko imini engisuke ngibatshela ukuthi awunaku ngizwa kuthiwa ngoba ke kwabakhona omunye usisothi khona umkhulu otholwe kamachi engeve godola mengibuyela kona amaphoyisa asengolweni ngithi ngicela bangisize bangiphi iveni bangiphelezele siyobheka lapho bathi umachi mkhulu. Amaphoyisa athi likhona idokodo elivuliwe ngokuduka kwalona wesilisa kanti kucelwa noma ngubani ombonayo ashayele lezi inombolo ezingezansi. Lo mbiko beniwethulelwe uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisezingolweni. Bawushayela ihlomba abahlola abakhulu kwezemfundo umsebenzi wokwethulwa kwencwadi eyaziwa ngokuthi Write Down Read Up. Le ncwadi ibhalwe izingane zezikole ezahlukene zamabanga aphansi ngenkathi keqhudelana ngonyaka ka2021 esifundeni saseMajuba. Umqondisi wezemfundo ngaphansi kwalesi sifundo nathi Buthelezi uthi lokho kuzokelekelela kakhulu abantwana kuba bekwazi ukufunda nokubhala besebancane. Bawushayela ihlombo umsebenzi wokwethula kwezincwadi ezahlukene ezibhalwe izingane zamabanga aphansi eNewcastle. uAyanda Hlabisa oWophaphe Publishers uthi banikeza kakhulu abantwana bebalela insundu ithuba lokuba beziqhakambise ngokubhala.
Inhloso nje enkulu kakhulu, we are happy nathi as publisher si publisher nje encinyana and futhi sinikeza ke ithuba abantwanyana kakhulukazi laba ke bebalala insundu kakhulukazi endaweni zasemakhaya nasemalokishini abantwana babuyeke amathuba ke bencishekile kakhulu nokuyilapho sicabanga khona ukuthi izinto enjengo technology nokunye ayikwazi ukuthi zibalekelele to enhance i-literacy capacity yabo. So namhlanje ke abantwana mabefunda ezinye incwadi ezibhalwa abanye abantwana abangangabo ikakhulukazi ithola ukuthi umntwana ubhala ngeqhude ubhala ngezinto nje ezenzakalayo abayibonayo nesibonayo endaweni nasemakhaya akithi lokho kuyalekelela kakhulu ukuthi umntwana abe nogqozi lokuyibamba incwadi angayathi nje qala kuba nalo blockage ukuthi ngeke azakwazi ukufunda ukuthi nokuthi njengencwadi ijwayele kuyinikelelo ezisuka ngaphesheya. So kuba nencwadi ezisuka khona la ekhaya kuyasilekelela kakhulu. Kanti umqondisi wezemfundo eNewcastle uNathi Buthelezi uthi lokhu kuzolekelela kakhulu abantwana abancane uba bekwazi ukubhala kanye nokufunda. Kune report kaPERS i-studies kaPERS esisho sikhona ukuthi kune problem yokuthi ingane zethu across the color line they cannot read with understanding and comprehension, abakwazi ukufunda ngokuqondisisa. So ke kunochungechungeke lama programs kwa elites la khona sithi khona sivuselela ukufunda ngokuqondisisa. Uqhube ngokuthi lokhu kuzophinda kulekelele nalabo abangafundi. Usuku lanamhlanje usuku olubaluleke kakhulu ngoba luzokwenza ukuthi izingane lezi ezingakwazanga ukuthola ithuba lokuthi zibhale zibonele kulezi ezibhalile ukuthi ngempela kuyenzeka, ngoba enye into ekhona emphakathini ukhumbula ukuthi umphakathi ohlwembu umphakathi wasemadadeni khona izingane ezingayi esikoleni because of ama social problems. So lokho okwenzeka namhlanje siqopha umlando namuhla se-district yasemajuba ngokuthi kube khona lolu hlelo lokuthi kulonjwe incwadi ebhalwe izingane ezincane kuzo encourage ukuthi abantu bafunde, izingane zifunde ngokuqondisisa right up to grade 12 level. Khona manjalo umqondisi wezemfundo kwaZulu Natal uthi labantwana baqhakambise ukuba kukhona bakufundile ezikoleni. Okusemqoka ukwedlula kukho konke ukuthi these learners are demonstrating that they have read and they can write. 2, lama learners lawa njengoba sebhalele incwadi isiqaliwe vele siyathengwa. Ama officials wonke akadela adedicatile akomita ayithenga lencwadi lena. I-directorate izoyithenga lencwadi lena. Inhloso yethu ithi labantwana laba abayithole i-financial benefit yokubhala so that they become professional writers. Kubi kuthobe kadladla ezindabeni ze1KZN TV ngisemadadeni eNewcastle. Asiphinde sithi shelele itolo siyabuya nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo kezona ndaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Kuseva ukuqagula ngecala lasendlunkulu. Inhlansi yethemba ngesibhedlela saseMachisini. Kanti wezenhlala kahle ukhuthaza ukubambisana. Ake sibheke engosini yezomnotho. Izimakethe zivale iranda kuleli ngu-17.84 kuyidola laseMelika, lingu-24.04 kupondo yaseBrithani, lingu-20.24 kwi-euro yase-Europe, ngegolide yona bengu-$3,297.97 i-ounce, kuthi intengo yoil ongahluziwe lingu-$64.15 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Emva kwesikhathi eside kunokuqagula ngekusasa lakalo wabekade ngumqeqeshi weqembu le-TS Galaxy, uSid Ramovic usegcine yelulile ngenkontileka yakhe neqembu lase-Algeria iCR Belouizdad kuze kube kunyaka ka-2028. Lo mqeqeshi ngokudabuka eJalimane ujoyinele leli qembu ngoNhlolanja walonyaka ulandela kwiqathe beliconsisa kamathe belibekelwe yileli qembu okwagcina kumphoqo uba kasule kwiqembu laseTanzania iYoung Africans ezeke kuleli qembu, kanti kusukela kufikele kulona usenqobe emidlalo eyisishagalolunye wadlala ngokulingana emine wehlulwa kwemithathu. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka.
Lina bakaHlamvana Bhulu umlilo basomatshongo benoqelebane entabeni zaseNdolinde ziyaguqa besiphaka namuhla kuze kube ngokuzayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.